Baba mbangeleni njani? Siyaphila. Hayi siyaphila sikubona nje kudliwa elbow, ideko shem. Nabashambe kuya decorate kugqiwe fork and knife. Isikephi kanti la? Impela sekukhona ukuthuthuka okukhona. Ngalezi ayikhathi zakudala. Bokungekho lokho manje la igoli sibafundisile igoli ukuthi abantu mebefika noNkulunkulu unyaso lezulu. Kade beza naye besuka le eManatali ukuphi ufuneka mebefika la bathola ukubaya. Bathola ama drink abanganangubo zokulala sibanikeza ingubo zokulala sibafake endlini bahlale kusegoli la. Yonke into iqala la egoli bafethe. Ngawubona ngamaphoyisa la wonke baphethe esilungwini. Uzowayisa lo muntu la. Baphethe mina lamaphoyisa wonke lawa la. Baphethe uwe. Awubuke lo uyahleka lo. Ukapteni lo wakho. Ukapteni wakho lo baba. Mina bonke. Ubaphethe emhlabeni uzobaphatha esontweni. Nasezulwini. Mawungekho nje impilo yabo kushuthi. Yafela. Uyisango lokungena ezulwini, uyisango lokungena. Hayi manje ngifuna bonke bafaka ingubo emhlophe bonke. Hayi uniform. Nalo lona ngiphethe naye lo. Baba mbangela ngicela sike sithathe 2 seconds nje mfana. uShembeze uzofika legoli kwaqala. Wafika kanjani uShembeze legoli? La goli. Ngiyokwenza umlando omfishane. Kahade sihlupheka la egoli. Ubaba benokuthi mayifika inkosi yangezulu ifikele lapha eRockville. Ukephi konje eRockville? Khona ithempeli elikhona eRockville? Cha, wengafika ethempeleni bongekho musi. Ubefika ngoba ehambela ezobona izwe laseGoli. Yebo. Bahamba sesithola indawo. Le ndawo le uyithola kahlupha kakhulu ngoko 1991. Silokhu sikhipha umnikelo kancane sizama ukuthenga le ndawo sesayithola. Inkosi uthingo lamakhosi lafika la ngo1997. Kanti le ndawo akusindawo yafike nje ngama 2000. Inkosi unyazi lezulu uthingo lamakhosazana. Lafika la ngo1997. La lisanda ukuhlala esihlalweni mangaphosisi. Lesana ukuhlala esihlalweni. Lathi lifika lana unyazi lezulu uthingo lamakhosazana lafika zingekho lezakhiwo. Azingekho lezakhiwo. Sahamba sayoPitori mina. Hamba boPitori ngawona namatende. Shem. Ukuze abantu bahlale kahle namatende kunamatende awu20 shem ngaphakathi kunamatende na yonke indawo kunamatende besingakawakhi lo muzi kwahamba ke uNkulunkulu asipha amandla asipha amandla uNkulunkulu sawakha lo muzi. So uShembe oqala ukufika legoli yena owaqala ukufika nje la ekuthuthukeni inkosi uthi kodwa le goli yona inkosi yokuqala nje inkosi ilanga lamalanga elakade lifikela ngale ngase uNkulunkulu lifikela ngase Israel. Shema Ilanga lamalanga shuthi baba mkhulu kuphela ongakaze afike physically. Baba mkhulu ongazange afike physically kodwa ubefika ngomoya wasezulu. Kahle igoli nje shuthi bonke oShembe besihlanje nje bake ba uNkulunkulu oShembe bafika la egoli. Manje okugcineni kakhulu ngoba kuthiwa uNazaretha into yakwaZulu. Cha, ngikutshela. UNazaretha bona bamaZulu. UNazaretha yabona mina ngumSuthu mina. Umsuthu mangithanda ngase ngikhuluma iSuthu manje ungithathwe ngeSuthu ngoba ngifuna bonke abantu bakwazi ukuthi uShembe kuyena amaZulu. Umsuthu kodwa ugcotshiwe ebandleni ekuthiwe lamaZulu. Angithi la egoli phela kunazo zonke ilimi la egoli. Khona beSuthu la bamthanda uShembe. Khona amaTsonga, khona amaVenda, khona abaTswana, khona amaXhosa. Yabona namasho uma ushumayela la kufanele ukwazi ukukhuuluma ngazo lezo limi zonke. Ufake nesilungu ngoba kusegoli. Usithishaka kancane isilungu. Kuthi igoli live improve ehlabe sethi izanini nazizwe no. Yebo, uma uShebethi uzanini nazizwa kusho esho igoli. Manje kuhamba impela besithane ukuthi ngathi uNkulunkulu wethu sengathi angahlala njalo la egoli.
Ya, ngoba iNatal ihlala kakhulu. Siyabonga ndaba enkulu. Baba le. Siyabonga ndaba enkulu, siyathokoza kakhulu ngoba sithanda kakhulu ubaba uma esuka Ntabeni nomhlangano eKhenani uza la eGoli. Umhlangano wokuqala awu-athendayo ubaba uza la eGoli. Into angazibona le, angazi ukuthi ngayichaza ngithini.